noma isimo simanzozo dozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo. Kubingelele ngiphinde ngomukele mbukeli kwesimanzonzo sekulethela zona ke indaba ezifika ngaso ke isikhathi ehamba phambili njengamanje ke ungizwe ke ugonyulukile ke ukuthi ke phela ke ukhuzani ke owamxoshisa lapha ke ukhuzini. Sokhumbula ukuthi ungizwe ke waba live washo egonyuluke ngempela ukuthi ke yena ke ukhuzani ke ingane yakhe impela ke ayizalayo kodwa ke ngokumculo kodwa ke uyena ke futhi ke amxoshisa lapha ke ukhuzini. Awizwele ke nali ke ichunu ke lichaza kabanzi noma ligonyuluka ngokuxoshwa kwalo ke lapha ke ukhuzini nokuqhatha ke impi ke phakathi kwamthandeni kanye naye ke ukhuzani. Awizwele ke nali ke ichunu siyabonga. Ke lapho ngaxoshwa emsakazweni mina ngenxa yakho ndodana wami lo waguduza wazofika kubaphathi wazosithela. Kubalekile ukuthi ezizweni zazi nje noma ngabayala kusinekwa kuhlonishwa abantu kodwa iqiniso linazi noma ngasibiza ngamaxoku ubusuku nemini ngisho ngenzane ngendaba nje iqiniso futhi linazi kude la kusuka khona kodwa imini umnikazi walento imini umnikazi walengane le ekhulile egqoka amagusha eyaphesheya izibuyi ibuye lumendo iphinde lephesheya yenzele imini izalwa yimi lo ngengane yami leyo nto le nto le izalwa yimi le ayikho into engingayenza nami ayikho into engingayenza kodwa kubalekile ukuthi into ehlanganisa yena nomthandeni dala ngayiqalekisa namanje ngiyayiqalekisa engathi ngaphila ngaxoshwa mina ngagcina ngixoshiwe wangifisela ububi ekuthenini mina noma sengithi ngenza isimo sami uyasazi isimo sami wathi abantu abaye kwenye indawo sikhona sokuthi bese la ngikhona mina konke lokho ngakukhuluma ngokwedlulisa